mfowethu masikhuluma ngaleyo nkolo iyadominate ngabangakithi. Okay. Kodwa akuyona inkolo yobuKristu. Hayi. Ayikho ndawo eBhayibhelini. Kodwa ngithi bafunda iBhayibheli mfundisi. Alikho lithi shembe eBhayibhelini. Neli one verse eBhayibheli bangavela lithi shembe alikho. Number 2 ake sithi babama ukubheda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 18 la uNkulunkulu wakhuluma khona noMose. Okay. Athi ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu. Bese bethi ushembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. There's nothing like that. uNkulunkulu akanabantu abamnyama nabamhlophe. Lapha nje abantu amadoda amaningi ubona wakwebona inkolo namadoda amaningi njengenkolo kaNkanyana nenkolo kaShembe. Ayikho. Amadoda amaningi, amadoda athanda ukudlala. Angithi okay mkhulu wayithithe amadoda. Angithi bathi impostoli uma bechaza ngendaba kaShembe kuthiwa bona bakhonza uNkulunkulu lo esimkhonzayo thina sonke. But into abasuke babalekela ukuthi bakhonza nesintu bona kodwa bekhonza uNkulunkulu. Angithi ukhona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye. They must allow, they must bakuvumele lokho. Ukuthi uNkulunkulu akathuma ngisho abantu bami bayabhubha ngokusola ulwazi. Bakhulunywa ngabo abantu abanjengalaba ke ababhubhayo ngokusola ulwazi kodwa bajike bebhubhise nabanye abantu. Ubaba lo umfundisi angazi noma inbishop bathi into enjalo. Akhuluma ngakho akukho. Bese ngimlalele kahle yena ngoba amaningi ama video akhe la akhathiwe la. Kodwa hayi ushaya iceleni kakhulu. Kodwa akazenzi phela naye ingenxa yabo abamhlophe laba bafika nalento. Njengoba ngangafunda incwadi kaKing Leopold nje. Ungabheka ama video enadlule ukuthi thini ikhuluma ngobaba lo. Ukuthi benze laba abantu abamnyama bezonde ngisho amaqhawe abo bekhohlwe ukuthi basukaphi. Kodwa kukhona okuncane ungikhumbuza indaba kaShembe uzofika umfundisi waseZiyoni ngithi kwaku 1923 eChesterville la uShembe athi khona kunomfundisi waseZiyoni ozofika la. Okuningi azokukhuluma ningakulaleli kodwa kukhona okuncane okukodwa azokusho okubalekile. Ngempela wafika lo mfundisi washo zonke izinto wazwasho nokuthi uShembe uthunywe uye wabala njengoba kubala ubaba lo kodwa wasekukhuluma amazwi awodwa ashiwe lo mfundisi waseZiyoni. Lawo mazwi amangaza abaningi ukuthi ekugxekeni okungaka lo mfundisi wasekugcineni wavela wakhuluma wathi nje uShembe umkhumbi kaNoah. Wathi uShembe uzokwakha umkhumbi okuyongena khona wonke umuntu oyongena kulomkhumbi uyosindiswa olakeni oluzayo. Wakhotha incwadi kaMalaki 4 verse 1. Qhubeka wathi bonke abangangenanga kulomkhumbi oShembe ngeke bathola ukusindiswa. Wathi igama lalomkhumbi kusekuphakameni. Wathi lo mkhumbi usakhiwa abalungile bayongena kuwo lo mkhumbi. Kodwa laba abanqaba ukubizwa kulo mkhumbi bayosala ngaphandle. Kwakuyimazwi ke eSiyoni ke la nalo mfundisi kusho nje into eyodwa engizwe kuyena ishilo uthe uShembe yasindisa. Ngizoyibala ke izinto ayishilo ezinye ukuthi phela akazi njengoba ngeke ngichaze ukuthi inkolo yobuNazaretha ijule kakhulu. Ifuna ukuthi ube nesineke uqala ususe lento yakhe ekugula leyo ibiza ngomoya oyingcwele kanti uyayigulela nje. Noma unomoya wobungoma noma unomoya wani usokubiza ngomoya oyingcwele. Kumele oyingcwele into ejule kabi. Umoya oyingcwele kahle kahle uhamba nokuhlakanipha. Manje uma ungahlakaniphile ngeke ayikho leyo nto. Uyajula uma unomoya oyingcwele. Into ilandele kancane. Uhambe nayo uzofika ekugcineni bese uyayithola. Uwona umoya oyingcwele lo. Kodwa hayi ukuthi uvele ukhulume ngento ongayazi. Akulula ukuthi ukhulume ngento yobuNazaretha ungakazi ube yilo iNazaretha. Futhi noma uma wakwaba yilo iNazaretha kuyeke kuba iNazaretha akekho umuntu oyeka ubuNazaretha. Noma uphumile esontweni noma umisiwe kodwa ngaphakathi kuhlale kukhona lento. Noma ngabe uzwa ingoma yakhona uyama uthula ujule. Into ithatha kanye emva kwaloko uphinde uphume kuyona. Lufishane ulwazi lwakho umfundisi ingakho ngaveza le ncwadi kaStandard 7 ekhuluma ngehistory ukuthi ukuze ube umfundisi ozokwazi ukufundisa kahle abantu. Wena ukuqala ukwenza ibasic history
yena akangayiqondi-ke lo mfundisi njengoba edideka nje naye ekhuluma ngoJesu. Khona la khuluma khona ngoJesu ethi uye kuphela ozalwa umfazi, uchaza ukuthi-ke kwakubusiswe uMaria ngoba kwakufike kuyena ingelosi, ukuthi uShembe akubanga njalo, kanti akazi ukuthi noShembe uzalwa intombi yakwaHadebe, okwenzeka into efanayo nale yenzeka uMaria. Kodwa kuMaria kwafika ingelosi, kodwa kwintombi yale emahlutsheni kwaHadebe kwafika uNkulunkulu. Okunye engakuqondi-ke lo mfundisi nangakwazi ngoba akufuna ukukhulume ngendaba yobuNazaretha ngoba sikhona singamagumgedlela sizokubamba, yabo. Ngoba uma ufuna ulwazi ngavula le channel ngithi ngenzela lokho ukuthi uma uyisitha sobuNazaretha kufanele uqale uzongena la ufunde yonke lento engikhuluma ngayo ngoShembe, bese uyabuya usuya-athekha kahle, kodwa uyavela ukhulume nje kanti awazi. Ngoba uzolahlekisa ngey'nkulungwane ney'gidi zabantu. Angithi yabo nje la ubaba lo ulalelwa yizwe lonke kodwa ukhuluma into engekho. Uphinde wathi uShembe ungaphansi kwezinyanga, uShembe uyinyanga. Usawukangena enkingeni kwelinye ilanga ngoba ngichaza ukuthi igama elithi Shembe negama elithi Jehova umuntu oyedwa lo, kodwa leli lithi Jehova lasungulwa abelungu. Angena kwamanye amavidiyo sengingakhuluma ngayo lento sengikhulume kakhulu. Akakwazi lokho ukuthi uShembe, igama elithi Shembe means God, kodwa hayi noma yimuphi uGod, lo omenzi wezulu nomhlaba. Ngoba abaningi koNkulunkulu eBhayibhelini ngabachaza labo uNkulunkulu abahamba nama-Easter lawa nje abaya kuwo baseRome, uNkulunkulu baseRome laba abaningi abawu-1800 abantu abalandela labo uNkulunkulu eyiwona amaKristu. UbuKristu-ke lobudala engakazalwa kwayena uJesu, dala kakhulu ukuthi ngaleso sikhathi babengakabizwa ngobuKristu. Yile nkolo yaseBhabhiloni le ekuthiwa i-pagan religion, le uNkulunkulu ayengafuni ukuthi abantwana ba-Israyeli beye kuyona beyogubha uKhisimusi nama-Easter no-Valentine. Ama-Easter madala, le abayibuza ngo-Good Friday namhlanje, into endala kakhulu. Akukhona ukuthi kwafa uJesu ngalelo langa. uJesu lo oyindodana kaNkulunkulu wafa ngokweBhayibheli malichaza, wafa kuyogubha iPassover, ayama-Easter. Futhi khona kwa-Israyeli akugujwa ukufa kwakhe uJesu, so kuyogujwa iPassover kuphela, ukuthi kuyaqondana-ke nokuthi-ke kube nesikhumbuzo sokuthi uJesu oyindodana kaNkulunkulu wahamba ngalelo langa lani lePassover, njengoba namaNazaretha nje eya kuyo-ke iPassover le obizwa ngomhlangano wamadokodo, oqondana futhi nokuthi ngayo lo mhlangano wamadokodo uShembe uIsaya wahamba ngalo futhi lelo langa. Uthi kugujwa lo mkhosi wamadokodo kuphinde kube khona isikhathi lapho kwenziwa khona isikhumbuzo sikamqali wendlela, ngoba naye wahamba ngePassover. Ukhulumela ngondaba zo-Archbishop, wathi uShembe Archbishop, ayikho futhi leyo nto, ayikho into njengaleyo eNazaretha. Kunabashumayeli, abavangeli, abefundisi, bese kuba umkhokheli. Bese sihlalweni sikaNkulunkulu kuhlala inkosi yamaNazaretha uShembe. Kuchazele futhi ukuthi uShembe igama likaNkulunkulu, bese kuthi lo okhethiweyo uNkulunkulu ngesikhathi eyenza lento waqamba umqali wendlela igama elifana negama lakhe uNkulunkulu, wathi lo muntu ozozalwa uzoba uShembe, yena muntu uNkulunkulu azosebenza ngaye. Futhi-ke okunye akukhulumile la bekhuluma indaba zabaprofethi, ukuthi abaprofethi bakusebandleni likaKristu. Kwi-Christianity abekho abaprofethi. Umuntu nje osuke kwi-Christianity ethi umprofethi usuke eyiqamba nje, into engekho leyo, ayikaze futhi ibe khona. Kuyenzeka-ke beyibize kanjalo, abanye basuke benemimoya yobungoma nani nani, ukuthi abanye-ke bekuthwaleleke lokho. Manje ubuKristu nje buklini ngoba into yase-West, yabo. Usungulwe uConstantine 325 AD eRome. Wanaye uJesu lo indodana kaNkulunkulu akabazi. Ubuye kagxeke kakhulume ngeBhayibheli, iTestament elidala neTestament elisha, makukhulunywa ngamasabatha uyawachitha, uthi isivumelwano esidala. Kahle kahle iBhayibheli elisetshenziswa uJesu iTestament elidala, ngoba iTestament elisha labhalwa emva kweminyaka uJesu eseyihambele. Sekubhala bani? uJosepha wase-Arimathea, uyena wayeseqala sebhala ngesikhathi sekufike
uGeneral Paul Titus ongakazi nje akholwe okuyena wayeseyifaka lapha eBhayibhelini ke esephendula iTestament elidala kahlahla iTestament elisha lithathele kwiTestament elidala kuphendulwa izinto ziguqulwa zama ukuguqulwa ngapha eTestamenteni elisha ngoba encwadini yezenzo nje uPaul lapha uye wabhalayo benayo umngani wakhe lo uJoseph wase-Arimathea ukuthi uPetro wabona umfanekiso wezilwane eshidini zonke lezi zilwane kuthiwa azidliwa ngapha kwiTestament elidala wathiwa idliwe ngapha ngoba uPaul uPetro wabona lo mfanekiso wengulube amahashi amagalikuni yonke lento onogwaja wathiwa hlaba udle kuPawuli nohlaba udle Petro yonke lento leyo sengingakhuluma ngayo kodwa nje umfundisi ushaya iceleni kakhulu nakho koJesu ngibachazile ukuthi oJesu ke babili lapha eBhayibhelini kunoJesu osesitamenteni elidala lo oyindodana kaNkulunkulu lo wayenabafundi bakhe abawu-12 bese kuzoba khona uJesu lo owabonwa uPawuli owayengalona nhlobo ikholo owagcina eseyinkosi yakhona eRome lo khonzwa amaKristu phela kwiTestament elisha kukhonzwa uPawuli kahle wayijika indaba endeke leyidinga ulife ngoba nala eSouth Africa kwacishe kwenzeka ngesikhathi sakhe uShembe isilo uSolomon sifuna ukuganwa intombi kaShembe indodakazi kaShembe wakuvimba lokho uShembe wathi uzovala isibeletho sendodakazi yakhe ukuthi ingazali ingane yomfana ngoba leyo ngane yomfana eyobizalwa isilo uSolomon ngabe sikhonza yona namhlanje ngoba ngabe iyona elawula ngabe ibandla lilawula endlunkulu yabo ngabe isilo sihlala esihlalweni siphinde sibe uNkulunkulu wethu into enjalo nakhona ngalesa sikhathi kwaIsrayeli uPaul wenza njalo ngoba eRome nje bakhulunywa ngoJuly nje oJulius Caesar noPaul noSaint Augustus uCaesar Augustus uye wayinkosi ngalesi sikhathi sokuzalwa kukaJesu ngesikhathi sokubethelwa kukaJesu kwakukhona yena lapha eRome uNkulunkulu eRome mawukade uyiqhawe wasuba inkosi bayakujika bekubazi bese ke uba uNkulunkulu khulekwe kuwe njengoba kukhona uJesus Christ obaziweyo khona eRome lo semabandleni amaKristu lo sesiphambanweni uNkulunkulu hayi ukuthi indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu nje uphelele waseRome akuhlanganike noNkulunkulu wama-Afrika omenzi wezulu nomhlaba lo uNkulunkulu oShembe ngizokwenza enye ke ivideo elandelayo ngisho zonke izinto ayishilo lo mfundisi eziphambene nje kakhulu nobuNazaretha yena ucabanga ukuthi uyakwazi kanti cha akabazi sibambe lapho leyaguqa lapho ikumgedlela mzula amafutha omkhuvu dunto mnesuka phakathi